Sanibona. Ngithi la ake ngicacise nje kabanzi mayelana nesihloko esivelile kwelinye lephephandaba la udokotela ebhale khona ukuthi akekho umuntu ozalwe mbethe okanye akekho umntwana okazalwe mbethe. Lowo dokotela loyo ubekhuluma amampunge. Yena bekumele ukuthi athi akakaze ayibone ingane ezalwa yembethe, angathi ayikho ingane ezalwa imbethe. Ngesizathu sokuthi bakhona abanye odokotela abake bakubone lokho, bakhona futhi nabantu besifazane abake bahambe baye kobeletha ezibhedlela, babuye nayo ingubo yengane, bayithathe bahambe baye koyibeka emakhaya. Balandele yonke imigudu elandelwa umuntu ozalwe embethe ingane bese izinto zawo zihambe kahle. Udokotela ke lento lena ayikhulumayo ukhuluma into engekho, yena ingoba akakholelwa kuleyo nto ukuthi ukhona umuntu ozalwe embethe. Manje usebona ukuthi akasebenzisa ukufunda endaweni engafanele ukuthi ayisebenzise, usebuka isintu ngehlo lasentshonalanga, okuyinto eyiphutha kakhulu. Siyacela ukuthi abantu ke baqhubeke bakholelwe ekutheni ingane iyazalwa imbethe, ngoba bakhona abantu futhi abaqinisekisayo lokho ukuthi athi umuntu mina yami ingane iyazalwa imbethe. Udokotela lento nje abeyikhuluma into engekho, ubezifunela udumo emaphepheni njengeselitholile nathi besingamazi, sesiyamazi namhlanje, nawe ubungamazi kodwa namhlanje usuyamazi ngale mfeketho le ayibhalile ephephandabeni. Asilwike nokho naye kodwa sikusho ukuthi akayeke ukuthi akhulume into eyiphutha, ngoba abantu bazaba nalowo mqondo ukuthi ayikho ingane ezalwa imbethe, bese ingane manje egcineni sishawa izinto ekutheni ingubo yayo ayizange izilandelele imigudu ekufanele ukuthi ilandelele ngenxa yakhe. Ngoba phela wonke umuntu ozalwe imbethe kusuke kufanele ukuthi kube khona imigudu ayilandelayo, ngoba ukuzalwa kwembethe kuhlukene kabili. Kuyinhlanhla kuphinde kube yibhadi, kuyinhlanhla kuphinda kuyinhlanhla uma uzoyilandela imigudu ekufanele ukuthi uyilandele, kuyibhadi uma ukuthi ngeke uzoyilandela imigudu ekufanele ukuthi uyilandele. Manje lento yenziwa udokotela umethi ayikho ingane ezalwa imbethe, lokho kusho ukuthi udokotela abantu uyabazonda, ngoba bonke abantu nozalwe imbethe manje akazoyilandela imigudu ekufanele ukuthi ayilandele, bese emva kwalokho impilo yakhe idonsa kanzima, ahlupheke, athwale kanzima nje ngesizathu sokuthi akayilandelanga imigudu. Yingakho-ke mina ngiyimpunga yesintu ngithi lento ekhulunywa udokotela imfeketho, ningayilaleli bafowethu. Kulungile nje kube umbono wakhe kanjalo, kodwa ingane iyazalwa yembethe. Uma izalwe yembethe ingane, uyifonele impunga yesintu ikucacisela ukuthi imiphi imigudu ekumele ukuthi uyilandele ukuze ingane yakho ikhule kahle, nengubo yayo futhi isebenzele, naleso siphiwo esembathiswe yithongo layo likwazi ukuthi sisebenze. Angibonge kakhulu. Impunga yesintu iyatholakala kwinombolo ethi 079 281 6849. Ngiyabonga kakhulu.